Lord, you're worthy. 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 You deserve. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. You deserve. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Jesus, take your glory, Jesus. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. You deserve. Lord, you're worthy. Jesus, Matakamosh. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. You deserve. You deserve the best. You deserve the best. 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 You deserve. Deserve the best. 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 You deserve. Deserve the best. Deserve the best. Gosh. Deserve the best. Deserve the best. Deserve the best. You deserve. You deserve the best, Jesus. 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 Deserve the best. You deserve the best. You deserve. Lord, you're worthy. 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 You deserve. Again, shall his son can glorify him. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Moshila baka moshila ka ile bebebe shila baba bayandela baba osotanda samfundisa unganana. You deserve the best, the best, the best, the best. Yendele bebe shika. Siyabonga baba wethu ophakemeyo. Ebusuku sithi ulufanele udumo. Asimbona uNkulunkulu njengawe. Weyinkosi yamakhosi uphakeme. Amandla nobukhosi nenkazimulo kungokwakho. Ebusuku baba siyaphakamisa. Sithi your throne is forever established. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mana njalo Nkosi. Mana njalo dwala lethu. Egameni lika Jesu Kristu. Hamba hamba phakathi kwethu. Uphefumulele baba. Lenyama uNkulunkulu wethu engaphansi kwaleli tende.
Shakatalabahata. Iraba Shakalabaha. Irebebebebe Sheketelebeha. Mandalamo Sheketelebesialabaha. Iraba Shakalabahata. Breathe upon us, Holy Spirit. Breathe upon us. Breathe upon us, Holy Spirit. Breathe upon us. Perfumla to go. Shikalabahatalabosa. Yendele me sheketelebe sikatalaba. Iraba shakalabahatalabosa. Rekelebe shikatalaba. Mandalamo sheketelebe sikatalaba. Hamba baba phakathi kwethu uzibonakalise ngamandla nangezimangalise ebusuku egameni lika Jesu Kristu. Thatha udumo baba, thatha udumo Nkosi. Shakalabos yalabahatalabos. Riba baba shakalabos seketelebe. Rikelebe seketelebe. Mandalamo shakatalabaha. Irebebebebebebe shikatalaba sikatalaba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Shakalabos kelebeha. Be glorified, Lord Jesus. Be highly exalted. In the name of Jesus. Yandalamo shakatalaba zikatalabahu. Rababababababa sheketelebeskedebeha. Indalamo shakatalabaski alabahatalabusha. Reign Jesus epsuku. Phakama Nkosi egameni lika Jesu. Thank you, Lord. Libongwe abantu. Libongwe, libongwe. Lord, aliko. My God, ayaliko, ayaliko, ikama, ayaliko, ayaliko, ikama. Mighty Jesus. Ayaliko. Ayaliko. Ikama. For the last time. Ayaliko. Ayaliko. Ikama. Manta Kamosh. Shanta Kamosh.
Hallelujah. Felabans. No yana. No yana. No yana. No yana. Nichi. Ni no ya. No ya. No ya. No yana. My life before you, Lord Jesus, Lord Jesus. I lay my life, lay my life before you, Lord Jesus. Lord Jesus, for the last time, I lay my life, lay my life before you, Lord Jesus, Lord Jesus. Oh, Gosiam, I love you, I lay my life. Lay my life before you, Lord Jesus, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Shandala baba yende lebebesa, shokolomo mosa. Yanda la baba yende kemush, yanda la baba yende, yele kemush, kushente lebe kemushia, musha, kamosh, yele kemush, yanda kemush. I really love you, Jesus. I really adore you. I really worship you. I will ever love you. I will ever love you, Jesus. Shanda kamo yendele kemush, yendele bebe ya. Let everything that's breath praise His holy name, Jesus. Mashiach alababasya. You are Lord. You are everything. My sweet darling Jesus, I will ever love you, Jesus. That's why I'll lay my life before you. You are everything. You are everything. Moshiana la baba yende kemush. Let's worship in spirit. Yana baba yende kemush. Let's worship agumtumis. Agumbogu chapila abanye bafile. Pakamisa isandla sakho umengenyawo. Iyanta kamoshi imangenyawo. Umtshela I love you, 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 love.
Sweet spirit, sweet spirit, spirit, spirit. Yanda come. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. Come on! Let's worship Him. Oshaizanda sakumtumis. Koshiana la baba yendele. I feel His anointing. I feel His power. I feel His glory. Glory, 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 glory. Oh, come to me, some to me, some to me. He has risen from the dead and is Lord. Hallelujah. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ, mighty Jesus, take your glory tonight. Hilabakamosh, Hilabakamush, Hilabakamole bekemosh, Hilebebe selekemosh, Kamole kemosh. Yoduli Zulu nomhlaba, kodwa izwi lakho limile, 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 limile kunapha. Every knee shall bow, every confess that take your glory, Jesus. Take your glory, Father God. Amaketanga yakashuka kwelikamoya bophabazalwane. Ngiyawezwe wohloka, ngiyawezwe wohloka, ngiyawezwe wohloka. Wokamakapapa ekemokosaka elebekeke wakamukushika labaka ekekeke yelebeke mosh. Ayawohloka makhamandela, ayakawuka makhamandela, ayakashuka maketanga kwelikamoya. Bonke abantu abala endlini bayakhululwa, shaya izandla bayakhululwa. Mlilo, umlilo, umlilo, fire, fire, let the fire fall. Oh, Sana in the eyes. Hey, hey, Baba. Oh, Baba. Oh, Moingwele. Singasuka shonepi. Ngoba masophila. Tologologu. Umlilo, umlilo.
yomlilo. Awushaya izandla wamukele le mvula yomlilo. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nira, my God, to thee, Holy Jesus. Nira, Holy Ghost, Holy Father. Nira, Inkosi yami wamninga uNkulunkulu kuleli tende namhlanje. Ake nimlalele unendlebe uyakhuluma. Akumlalela umlalele na umlalele. I hear his footsteps. Nangu kuJesu ngena ngasemnyango. I hear my master's footsteps. Be quiet. His presence is the absence of the enemy. Close your eyes. Wangena. Nangengene passage. Master. Phakamisa isandla. Siphakamisa ungayishayi. Phakamisa isandla. Welcome, Master Jesus. Nabakhalayo. Quiet. Ukhuluma kahle makuthule. Thula nabakhala bamlele ngomoya ongcwele unamantomu. Ne-self control. Stretch your hand, Master. Lay your hand, each and every one who is in this, under the roof of this tent. Is on my footsteps. Lift up your hands, eyes closed. Uyakhuluma enhlizweni yakho, esiswini sakho, in your belly. Nasoke. Nangoke. Mtetele. I feel the intensity of his glory. Inkazimulo yakhe. Nakhoke. Nangu Jesu. Ashas, get ready. Nangu moya ingcwele. Nangu Jesu hamba. Ngimbone egqoke ingubende emhlophe. Nangu. Wadlule duze. Lift up your hands. Nakhoke. Maye kwafika kuyogobhoza imfula yamanzi. Ungabusakhuluma isiZulu, ukhuluma ulimi olusha. Nakho
nakho-ke nangu uyaqalisa ubeka izandla zakhe zibeke Jesu zibeke namanxeba ivuza igazi nakho kwaqalisa nakho kwamthinta loya nange thinta naloya ya naloya uyamthinta usala wena ngoba unjani connect yes izifo ziyawohloka amadimoni ayasha abathakathi bayasha yonke imimoya iyasha la kukhona the presence of Jesus oligion bayaphuma bayakhuluma nakho yes touch revive yababamba mbamba nalo sisi let your fire fall kamush abanendlebe bayamuzwa kodwa nyameni bamuzwa shaya izandla umamukela I welcome you Jesus shaya izandla umamukela I welcome you Jesus yeah fire touch ashas useqalile come on receive it fire touch Jesus Christ ashas touch ashas usefikile phakamisa izandla zakho usefikile uGuphu speaking usefikile uspeaking nangu manje uthinta abantu phakamisa izandla zakhe and connect bathatheni abo brother baposebethewu kuyasetshenzwa touch kash kamo kash lakamush touch Bataten. Connect. Watakamush. Bayeka bayidumbu. Abayidule. Jesus Christ, my God. Mlilo touch Jesus. Mlilo touch. Kosh. Shaizan and welcome him. Master. Banks. Hallelujah. uzothatha lo hale bongeka thatha lo hallelujah thatha lo hallelujah cela abantu besilisa babagibele sephezulu hallelujah sing hallelujah hallelujah
namhlanje nizabona inxaso. Ngizwi HIV AIDS yancibilika. That glory is melting. HIV AIDS. Khona bazophongisa kwempongo tonight. Abanye bazohlanza bazogaba. Mlilo kamoya ingcwele sufikile. A woman on the right breast, une cancer on the right, une lamp, une skatle beleni ka right. Beke mos ka shanta. Sina 3 years. Asibhlungu. Breast cancer. Kamos ke shanta. Reka molo bosanda. Rebeke mos ke bebe saka. Dr. Jesus. Rafa. Rafea. Ngalo umuntu wesifazane apha emsandla sakhe. Lo wesifazane onalex ngalesigaxa. Come here baby. Kumulalelako. Ngibona uSatan in the spirit. We realm yase uNewlands was ngimbone ndize baleka namademon namadevil worship because of the presence of God's glory. Kamoshi yakabuweka. Shikala baba. Khona umuntu obelethe isilwane ngathi ubelethe ingane la. Owesifazana ngathi uthethe ingane emhlanje kanti isilwane. Kamos keshamala. Uzwa ene weight angathi lento angajulela phansi kodwa every time noma evuka unento ngathi uyithwele ubelethe umntwana la. Kanti isilwane demon. I want that woman also weight la emhlane yakhe manje. Aphamisa isandla sakhe umntwana wedemon. Isilwane ngicela uphamisa isandla sakho. Where are you? Ngicela ungisheshisele. Kunento ngathi uyibelethile. Shesha. Shall Dr. Jesus is on. I made a vow, Daddy, whatever miracle you perform. In 1991, you gave me the office of miracles and healings. Right now, I'm entering that office. The office of miracles, healings, signs and wonders. Then I said, Father, whatever miracle, whatever divine intervention you make, I will never take your glory, but I vow to bring your glory. Thank you, Father. I thank you. I thank you. I thank you, Lord. Moya wesilwane obelethi. Isha. Isha. Also, angels are singing. I hear them.
Let the fire fall just now. Let the fire fall. Let the fire fall just now. Thank you, Holy Ghost. Let the fire. Hey, mawumuso phambi isandla sakho. Mawuyizwa ipresence. Let the fire fall. Let the fire. Let the fire. Let the fire. Kunomuntu ovaleke ama-valves enhliziyo, odokotela bafuna ukuyom-operator valves. Bazom-operate inhliziyo yakhe ishaya kancane ibuye ivuvukala akhamos. Kuvuvukale neinyawo sometimes ingabikhona i-blood circulation. Dr. Jesus. Let the fire fall just now. Let the fire fall just now. Sweetheart, let the fire. Let the fire. Sandra ngokwemvelo maye esikhathini uthatha 4 days kodwa kulezi insuku uthatha 14 days kuphuma amahlule. Kamose kemoshada. Useyile kodokotela but she's not getting any medical help. Unomopho uthatha 14 days sometimes weqe. Kamosa labashada. Father, Jesus is in the house. Dr. Jesus is in the house. Father, before I lay my hands, lay yours. Kona madoda engihamba nawe. Kona madoda engihamba nawe. Kona madoda engihamba nawe. Ubulwesifazane one menstrual problem. Hliziyo fire touch. Oh shaka mola basaka. New heart. New heart. I command every valve to be open right now. I command the aorta to pump the blood, to circulate the blood smoothly. Baba ngimfaka etheater lo baba. Order a new heart without any defects. Kunomuntu la oblockeke kidney blockage yakwa right inso yakhe yaka right iya blocker iya pain ibe buhlungu iya blocker kamos keshanta
Akamo Shanta la babasi. Your heart. Jesus. Fire. Sengihamba manje awukhombisa ukuthi ngibizile wangithuma so that these people may know that I am your servant in the name of Jesus. Fire touch. Fire touch. Kunomuntu wesifazane uhanjwa amadimoni obukhupha ebusweni and usezwa baneresh unamadimoni obukhupha uhanjwa izinto ngathi uyayibamba sitholakale wesifazane. Lethela lentombazane lethela lentombazane lethela. Fire touch. Neke phansi. Ngamnandaba nebhantshi lami contract clean. Nakho amadimoni ezamadimoni. Ngifuna niphumela niyongena zayihlo Satan. Ngifuna niphumela niyengena zayihlo Satan. Isiphukuphuku sohleka amadimoni ezophumela ungena kuwo. Uzoba ingulube. Niyaphumela kuya. Ngihamba. Amadevil oshipha yasha manje khona umlilo. Ola ugijima phansi kwezitulo. Aniphamise isandla senu. Jesus Christ my God. Nivusa abantu nini? Nivusa abantu zabethewu. Miyekeni. The fire. Jesus. Nivala amathanga. When the Lord. Ladies and gentlemen, there is the glory of God tonight. The glory of God is moving. Look at me. Silver nekolita nginalo. Kodwa egameni likaJesu ngikuphila emzimbeni wakho. And I plead the blood of Jesus. Kusukela enhloko ematheni enyawo ligijima ngaphakathi kwemsipha yakho imthambo yakho. The blood. Jesus. Shoshan niphume kuye. Sukuma lahlingu. Sukuma. Ngeke baba. Let's look. I rebuke you in the name of Jesus. Stroke. Yegelelo mama. In the name of Jesus. Singazis. Spamis. What's the game? What's Ima. Jesus. Father, I'm not the healer, you are the healer. Bazalwane, khona amandla. Lezi stool. Akhona amandla.
Buka le ntombazane, buka ibanjwa uNkulunkulu, buka le ntombazane ibanjwa uNkulunkulu. La ngibasela umlilo, onke ama-devil oshaphahlezi la namhlanje. Into zeni ziyaphupha namhlanje. Ngihlala nikwenze kulungela. Hele hele thala thala. Yambamba mbambe umlilo odlayo. Mbambe. Sware moyo halalelayo. Mbambe. Jesus Christ. Yes. Akamisa mlethele. Banjwa uNkulunkulu anishaya uDr Jesus ezandla. Jesus. Fire touch. Jesus. For the miracle, hey, faith in God. For the miracle, hey, faith in God. For the miracle, hey, faith in God. For the miracle, hey, faith. Pants and neguta Bamisanda Jesus niyaphuma kwe Sheshan Bambisandla Sheshan Ladies and gentlemen, again it's Sani yenkazimulo ithani. Abantu basenyulenze abamanzi uNkulunkulu bamgcine emasontweni kusasa. Lento ngizobe ngiyidedele ebandleni kancanana ngo9 o'clock la etendeni ngo9 o'clock emini 9 o'clock sasa ngo9 o'clock ngizobe ngiyidedele ebandleni ngo9 o'clock ngizobe ngiyidedele bamba Moya ingcwele ukhuluma nami ngithandaza khuluma nami moya ingcwele uthi tshela leli bandla cela abashumayela bangilalele manje kodwa sivula ivesi siqhubeke ivesi angisazoshumayela ngizoqedela kusasa moya ingcwele is so heavy kunomama la indoda yakhe ifuna ukumdubula iyamshaya ifuna ukumdubula and ukuyivetch ye divorce umkhwenyana umthreatenisha nge divorce indoda yakhe imphathela isikali ifuna ukumdubula ifuna ukumshaya cela lo mama lo hlukunyezwa umyeni wakhe ula yamhlukumeza and ushuka umdubula hear the words shoot ngicela lo mama lo ola endlini aphamisa isandla sakhe mhlawumbe uma wakho vese ummele uphamisa isandla sakhe uze la ngoba ngifuna ukuhlakaza emkhathini ngicela usiphamisa isandla uma mhlawumbe uma wakho mengikho ngicela uze la kimi ubaba wakho ufuna ukumdubula ufuna ukumbulala ngicela usiphakamisa isandla usheshe moya ingcwele is not a liar ngizoba ngicine ku5 ngivale shoot 1 ungeze emva kwenkonzo 2 3 mam ndoda ikuphathela isikali kichipsa kimi ngiyavala manje 4 mangifika ku5 ngiyavala sabelo yabiso 5 it's over phamsani says okay shakamo santa la baba sika Sheshan kuy phuma
ngifuna niphumele nongena enqeni zayihlo satha nimtshela ngiyamzonda ngenzonda ephelele. The devil is going to pay 7 times. The devil is going to pay tonight 7 times. Awuyifundeke le ncwadi ngifuna ukusho lento eshiwo umoya ingcwele bese ngizoshumela kusasa akamosh. Miyekeleloyo kuzophela ukuhlanya. Phamsandla uthi moya ingcwele. Again moya ingcwele. Ungangidluli. Pass me not. Nenzani la nenzani? Siyamba. Beni bangaki la kuwe? Beni bangaki? Beni bangaki? Benhlezi phela kuyi. Ekabeni. Nisilwane ninyoka ningabantu nini? Silwane. Nangena nini la kuyi? Kade sangena. Nithi nyoba? Nyoba. Utheni sokwenza? Buka manje uzohlanza buka. Utheni sokwenza uSathane kuyi? Bo. The glory. Father, can you take us to the next move? Can you take us to the next dimension? We are sick and tired of camping in one and the same level of your glory. Take us to the highest dimension. Take us, Father. Kabshung manager India Akamosh Indian manager. Umsebenzi wakho ungathi yakuphelela. Ngiyamcela lo muntu aphamsisa naye ufed up. Akasena inhliziyo. Shesh, shall Dr. Jesus. Ya ngicela nithathe inhlabathi uyahlanza lo muntu. Uyahlanza lo muntu. Shishani amadimoni einyoka manje asha. Bamsanzandla amadimoni einyoka nakho ke abanye sizokhupha ngathi sizobacima umoya manje nina amadimoni einyoka. Kunabantu la bathanda ukudla inhlabathi isiduli idimoni lenyoka ngathi ngadla inhlabathi every time adla inhlabathi noma isiduli. Cela umuntu esela kimi aphakame mina. Bawu 8 laba bantu mangabe idimoni lenyoka kamosh. Can you shine the glory of God? Baletela. Low end yamlethela. Nikeze lokho zakho koshanta la babas. Bukani ngane asimithi kodwa sidla inhlabathi. Demon lenyoka. Oh gosh. Uyazi la le demon elamadlozi elenyoka. Kamosh. When I remember what the Lord has done, I will live. When I remember what the Lord. Nikeza lo mama lo. Ngilaleleni uthi umoya ingcwele ngicela kusasa. Manje akuthi angifuni nizoyithatha kanjani lento ayisho uNkulunkulu. Ngicela uphathe into eyiduku. Ngizoyithandazela uyibeka kulomuntu ona problems with family yakho. Either i-first cloth clean ayo clean ongakwazi ukusula ngizosithandaza impahla emzimbeni oPaul noPeter.
Yabona njengoba bagqosa amabhantshi gqosa esezweni. Lakusasa ningiphathela amaklotho phathela angahambi uzomthinta ngayo. Phamsani umoya ngcwele ukhona. Sandile osala. Buka namadimoni, buka namadimoni enyoka. Buka namadimoni enyoka, buka namadimoni, buka nazo. Buka nabo. Buka. 5 minutes. 10 minutes. Mina sengiqede la kusasa. La kusasa. Nize ngomningi benu. Konteso kwenzeka. Uthi moya ngcwele. Stop here. Kodwa ngifuna bahambe nento la ngifuna bahambe nento. Buka inyoka buka. Ngizobona abanye bazokhafula demon lela prime phase. Abanye banemphase. Buka. Ngibaqhathile. Ubani owenza lento? Bathakathi baseNewlands. Ayeye bathakathi baseNewlands ayeye. Bukan lokashumuthula. Bukan uhambisa kwenyoka. Bukan inyoka yenza kanje. Bukan ubanjwe inyoka. Bukan banjwe inyoka. Bukan uyasoma sodwa njenganyoka. Bukan bantu baseNewlands. Bukan. Sefikile. Speaking. Bukan. Kuvela amapainti, kuvela yonke into manje. Miyekeleni. Ishanyoka ndini. Nimgada ngashaya ensimbini nimgadeni. Nakho ke nyoka ndini. Bukan uhambisa kwenyoka manje. Uhambisa kwenyoka. Ake nithi fire. Uthani fire. Fire. Obani abawudingayo lo mlilo. Obani abawudingayo lo mlilo. Sandile get ready. Ngizoshumela mina kancane nasebusuku manje khona uNkulunkulu. Phamsani izandla. Obani abawudingayo lo mlilo. Phamsani izandla. Bukani. Nina madimoni esiduli, edlozi. Kunomuntu onomoya uhlezwe izinto ezisindayo lemahlombe, umoya omngoma. Kuthi angathi ongena ngaphansi kwamanzi. Ngicela lo muntu la wesifazane bawu3 unomoya omngoma uhlezwe into emagxalabeni. Ngicela phamsi isandla sakhe bawu3. Gijima yehlisana izandla ninabanye. Unomoya omngoma. Shesha. Ehlane etulwini zendiya. Nisene isikhathi sokuhleka uNkulunkulu emngaka. Bukani. Buka intombi ehle kangaka. Usheleke wena uqonywe ulale nayo. Hele thala. Ngicela lo nomoya omngoma unesinto esemahlombe akhe siyamsinda phamsi isandla. Uphi lo muntu omngoma wesifazane phamsi isandla. Uphi? Bekela phezulu. Beke phezulu. Bukani. Ngitshelile ngathi Satan uzokufaka ehlazweni namhlanje. Uzodedela yonke imali yami oyibophile laba bantu. Nango omunye nomoya omngoma, nango umbheke. Awubheka. Kuyenzeka. Uthani haleluya. Kuyenzeka. Phamsani izandla. Madimoni esiduli. Madimoni nyoka. 5 minutes. Any wait. 5 minutes phamsani izandla. Cela ibandla abafundisi balule izandla manje. Ngidedela umlilo. Singing glory. Hallelujah. When the fire. Mlilo. Singing glory. Mama, ashas. Mama, India elmelene nawe. Mama ngiyaprofeta India elmelene nawe. Either lizoba umngani wakho noma lizoqoshwa. Uyamthanda uJesu? Ngiyamthanda uJesu. Usensive? Yebo ngisensive. Mzandla buka izitha zakho eziqosha uJehova. Buka ebusweni ngifaka ngibhixa ubuso bakho ngeqhaza lakho. Negazi likaJesu. No weapon formed against you shall prosper. Nalo lonke ulimi lokuvukela ngakwahlulelwa leli ifa lezinceku zikaJehova. Baba
I diffuse every battle. Le manager, emena lo mama. Yasha, Jesus Christ. Phamsani izandla. Lula izandla. Lula izandla. Wena demon, siphamsene nene la phambili. Kakhulu izandla phezulu. Demon lenyoka. Demon lestool. Banye basokapa. Nazo ngifaka umlilo. Eyiswini. Jikjela inkembe evutha umlilo eyaxosha usana ezulwini. Eleyiswini sala babantu. Ngijikjela umlilo negazi kaJesu emphinjeni. Lesi sidula kade besidle seseba inyoka manje lo moya. Ngiyawuncebelekisa. Ngomlilo. In the name Jesus. Soke phandle. One touch is enough. Sisandla sethu uthani moya ingcwele Moya Ngcwele, siyakubonga siyabonga ngobukhona bakho ngobukhona bakho. shaya isandla. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thatheni imlethela mbambe imlenze. Sit down. Nisithanda sona. Ingakongi wena demon enyoka niyaphuma ku inibangaki la kuye inibangaki nibangaki mademon khulumani ngegama kaJesu nibangaki la kuye nihlezi phela emzimbeni wakhe Mthunyoba Satan uthini sokwenzani Asasi angithi uyanisebenzisa uSathane nizokwenzani
Lalelani ke ngichitha isikhathi sami ngifuna ukuhamba manje. Phumani la kuye nongena enqenza sathana. Ninesikhathi esingana nabala kumzimba. Natrias inhlesi la kuye. Sengikhosha inkemba ngiyanhlaba ke manje. Nyoka ndini. Phumani ngegama kaJesu. Namusatha sekubhonga yena manje, sekubhonga uSathane. Sengidila noSathane manje ke ngqo. Angisadili nedemon, ngidila noSathane. Lalela ke Sathane ke manje. Ngesikhathi uJesu sesiphambanweni kwakuyimi loyo ngikuye. Ngifuna ukuphumekela manje. Ngikhosha inkemba. Phumani, phuma kuye. Yangizwa? Ya, sengimuye. Ya. Ya, nangu. Bani igama lomntwana, uba igama lomntwana. Nokwazi. Nokwazi, mamela. Ngiyakulanda manje emzimbeni, ngiyakulanda ngibusela emzimbeni wakho. La uthunjwe khona phansi kwamanzi, phansi kolwandle. Ngiyakulanda, nokwazi vuka. Phakama nokwazi igama kaJesu. Phakama. Phakama. Jesus. Hallelujah. Anjalo Dr. Jesus isandla. Osala. Usosensiwe. Kwama uyafuna ukwamukela uJesu njengenkosi yomsindisi? Uyafuna? Uhlala kuphi? White Bank. White Bank. Ufika kanjani pho la uhlala White Bank? Ngikhambe nobaba. Baba sali bakho. Usanda. Sindisiwe. Nkonza. Assemblies. Ikhonza blengane. Ayikhonza. Iyasonda nje. Yes. Iyasonda. Yes. Nabothi inhlesi noSathane endlini. Ayinkosi yami. Siyakubonga Jesu. Lo ube assigniwe ukuzona operator. Ayinkosi. Ube assigniwe ukuzona operator. Bazalwane, khona amandla kusasa moya ingcwele arrest people. Uba arrest nizobona amadimoni obufebe, nizobona zonke izifebe zendawo ngiyachallenge kusasa. Zonke izifebe zendawo ngiyachallenge kusasa. Jesus. Hallelujah. Uthani tu. Sasa nizobona into engazenibone. Sasa ngithe mthatha indwanga amabuku amafesi nizobona into engazenibone. Jesus. Sasa ngibe nginikeza impartation. Bazali. Uyanayo lo mntwana kusasa. Safuna ukum-interviewer. Angitshela uthi ukuyiphuphe udla noma usemanzini ebusuku mhlawumbe uphansi kwamanzi noma udla something noma uphuza something. Ngiphupha ngisemanzini. Ya phansi kolwandle. Jesus Christ my God. Baningi abanye bala basebenzela Sathane. Kokugcina namhlanje. Yabona abazali bakho la. Uyabathanda? Wena Sathane ngaphinde ubuye la. In Jesus name. Yamsoka utheni bani? Nokwazi ngimsoka egazini. Umbheda akalala kuwo ngikufafaza igazi kaJesu. Ikamelo lakhe ngilipenda ngegazi lika Jesu Kristu. Sathane namadimoni akho nekho anizomthola. Ngimphica ngegazi likaJesu. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Thatheni wena ikusasa. Baba ngikhuluma protection labazali bakho zanda. Ngikhuluma protection.
sesingavala sicela sivale obani bathi ngiyamuzwa uNkulunkulu phela benganitshela ngathi angikamboni uNkulunkulu manje senizombona la kuleli tende manje sesikiphiwe lokugcina ngizoshumela ngathi ngiyafa kusasa shumela ngathi ngiyafa nangomsombuluko ugumbu uzofika ngolesithathu uzofika sengishumayela ngiyashumayela manje ngazuthi nginqena uzozuthi uyavila lapho ukushumela ngiyashumayela Jesus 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 Kosife singalapheki akhala bakamani bakamani sengineza umfana omavale 5 bakamani madimoni omngoma phamsande zakho madimoni omngoma nini izangoma ama recruits kaSathane Nana ngizoyiqedela ebandleni lakho lento kusasa ngiyanijale nje ngiyanimema kusasa nize kuleli tende leli mhlophe ngo9 o'clock ungene Also siyasaba Sathane angiyizi ngegama lika NJ niyamazo NJ Story kodwa ngiza kini ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha nakho buya bayasha buya nalo yakhala sengifikile ngiyitsunami kaNkulunkulu God tsunami ngoba khona ne devil tsunami but I'm the tsunami of God angilikhiphi ngegama le tsunami but ngegama lika Jesu nakho-ke niyasha Jesus shani moya ngcwele izandla Ritse ilawena Ritse ilawena Ritse ilawena wena fela Thembile wena phamisa isandla sakho Isha phakamisa izandla nje ungasukumi oza sandile ishani ngegama fire dash kusasa uthani kusasa uzobe hamba ngeenyawo capital letter God